Sanibona bangani. Ninayo incwadi yemfanekiso phambi kwenu. Uma senilungele masiqale. Qaphela uma uzwa lo msindo. Phenya kwikhasi elilandelayo encwadini yemfanekiso. Umfanekiso wokuqala. Lo mfanekiso ukhombisa ukuthi kwakunjani ekuqaleni. Kwakuxakile babengekho abantu, izilwane, imithi noma ezinye izinto. Kwakumnyama kungahlelekile, kodwa uNkulunkulu wayesevele ekhona ephila. Umfanekiso wesibili. Incwadi kulomfanekiso ibizwa ngokuthi iBhayibheli. uNkulunkulu ukhuluma kithina eBhayibhelini. iBhayibheli lisitshela ngoNkulunkulu nokuthi uyabathanda abantu. iBhayibheli likhombisa indlela yokufumana ukujabula nokuthula. Umfanekiso wesithathu. Ekuqaleni uNkulunkulu wenza zonke izinto. Wenza zonke izinhlobo zemithi nezilwane. Zonke izinto azenzayo zaba zinhle kakhulu. uNkulunkulu futhi wadala umuntu. uNkulunkulu wamenza umuntu wabusa phezukwazo zonke izilwane ayezenzile. Umfanekiso wesine. Indoda yokuqala yaqanjwa ngoAdam. Owesifazane wokuqala waqanjwa ngoEva. uAdam noEva baphila ngokujabula endaweni ebizwa ngokuthi insimi yase-Edeni. uNkulunkulu wathi, "Ningadla kuyo yonke imithi ngaphandle kowodwa. Kulowo ningalokothi nidle isithelo." uNkulunkulu wathembisa ukuthi bayojeziswa uma bedla kulomuthi ongavunyelwe. Kodwa uAdam noEva badla kulowo muthi. uNkulunkulu ayethe bangadli kuwona. uAdam noEva bamlalelanga uNkulunkulu. Unokubabona oAdam noEva sebexoshwa ensimini yase-Edeni. Bona ngakho-ke uNkulunkulu kwadinga abajezise. Kusukela kuleso sikhathi bezwa ubuhlungu, ukugula kanye nokufa. Kodwa uNkulunkulu waqhubeka nokubathanda. uNkulunkulu wabathembisa ukubathumelela sukulumbe umsindisi owayenokususa isono sabo. Umfanekiso wesihlanu. uAdam noEva bona nezingane zabo zona. Ophakamise induku nguKhayini. uKhayini wayindodana kaAdam. uKhayini wamzonda umfowabo ogama lakhe linguAbela. uKhayini wona. uKhayini wabulala uAbela. Yonke inzalo kaAdam noEva yonile. Wena nami futhi sonile. Umfanekiso wesithupha. Inzalo kaAdam yaqhubeka yenza izinto ezimbi. uNkulunkulu wadinga abajezise. Kodwa kwakukhona umuntu oyedwa owamlalela uNkulunkulu. Lo muntu wayenguNowa. uNkulunkulu watshela uNowa ukuba akhe umkhumbi ngoba uNkulunkulu wayezothumela uzamcolo omkhulu. Emva kokuba umkhumbi sewuphelile, uNowa nomndeni wakhe bangena emkhumbini. uNowa wamema nabanye abantu ukuzongena emkhumbini, kodwa bafunanga. Babengakholwa ukuthi uNkulunkulu wayezobajezisa. Abakholwanga ukuthi uNkulunkulu uzothumela uzamcolo omkhulu. Umfanekiso wesikhombisa. Emva kokuba uNowa nomndeni wakhe bengenile emkhunjini, imvula enkulu yafika eyabangela uzamcolo. Zonke izintaba zambozwa amanzi. Uma babekhona abantu ababefisa ukujoyina uNowa, babengasenakukwenza lokho, ngoba uNkulunkulu wayesewuvalile umnyango womkhumbi.
Bonke ababengaphandle komkhumbi baminza ngoba babengakholwanga uNkulunkulu. uNowa nomndeni wakhe basinda ngoba uNowa wakholwa uNkulunkulu. Umfanekiso wesishiyagalombili. U-Abraham wayinzalo yomndeni kaNowa. U-Abraham naye wamlalela uNkulunkulu. uNkulunkulu wathembisa ukuthi u-Abraham nomkakhe uSara babezothola umntwana. Emva kokuba sebebadala kakhulu u-Abraham noSara bathola umfana. Umntwana bamqamba ngokuthi uYisaka. uNkulunkulu wathembisa ukuthi enzalweni kaYisaka kwakuyovela umsindisi owayezosusa izono zabo bonke abantu, ngisho nesakho isono nesami. Umfanekiso wesishiyagalolunye. uMosi wavela enzalweni ka-Abrahama noYisaka. uMosi wakholwa kuNkulunkulu. uNkulunkulu watshela uMosi ukukhuphukela entabeni lapho uNkulunkulu anika imithetho yakhe ebhaliweyo kuMosi. Kulo mfanekiso siyambona uMosi edilika entabeni nemithetho kaNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna wonke umuntu alalele imithetho yakhe. Umfanekiso weshumi. Eminye imithetho kaNkulunkulu eyayinikiwe uMosi ikhonjisiwe kulo mfanekiso. Ungazikhonzi izithombe noma ezinye izinto. Usuku olulodwa ungalusebenzi ukuze udumise ngalo uNkulunkulu. Abantwana abahloniphe abazali babo. Ungambulali omunye umuntu. Ungafisi omunye umfazi ngaphandle kowakho. Ungafisi izinto zabanye abantu. uNkulunkulu wathi futhi ungebi futhi ungaqambi amanga. Umfanekiso weshumi nanye. Ezinsukwini zika-Abraham noMosi, uma umuntu ona kwakudingeka enze umhlatshelo wesilwane ukukhombisa ukuthi wayezisola ngesono sakhe. Manje asisawudingi umhlatshelo wezilwane ngoba uNkulunkulu uthumele umsindisi ukuzosusa izono zethu. Igama lakhe nguJesu. Wafa ukususa izono zethu. Umfanekiso weshumi nambili. Lena indlela uJesu eza ngayo emhlabeni ukuzogcwalisa isithembiso sikaNkulunkulu kuAdam noEva ukususa isono. Sukulumbe ingelosi kaNkulunkulu yafika entombini egama linguMariya. Ingelosi yathi, "Umoya ongcwele kaNkulunkulu uzokukwenza uthole umntwana omfana. Umntwana uyakuba umsindisi owathenjiswa uNkulunkulu. Kufanele umqambe umntwana ngokuthi uJesu. uJesu nguye oyakususa izono zezwe." Ingelosi yavela futhi nakuJosefa owayezoshadelwa uMariya. Ingelosi yamazisa ngomntwana owayezotholwa uMariya. uJosefa akazange ahlangane noMariya umkakhe kwaze kwazalwa umntwana. Umfanekiso weshumi nantathu. Buka umfanekiso wokuqala, umntwana womfana kaMariya usezelwe. Manje buka umfanekiso wesibili. Ngabo lobo busuku izingelosi zikaNkulunkulu zabonakala kubelusi. Enye yazo yathi ngalobu busuku umsindisi owathenjiswa uNkulunkulu uzelwe. Ingelosi yatshela abelusi ukuthi bangamfumana kanjani umntwana. Abelusi bamthola uJesu bamdumisa. Umfanekiso weshumi nane. Emfanekisweni wokuqala sibona uJesu esengumntwana. Eneminyaka eyi12 wayesenokukhuluma ngoNkulunkulu kubaholi bezenkolo. Kamuva esekhulile wafundisa abantu abaningi izinto zikaNkulunkulu uyise.
Bakhona abakholwa, futhi baningi abangafunanga ukukholwa uJesu. Kodwa uNkulunkulu wathi uJesu uyindodana yakhe. uNkulunkulu ufuna sikholwe nguye. Umfanekiso weshumi nanhlanu. uJesu unamandla kaNkulunkulu. uJesu unamandla angaphezulu kunayo yonke imimoya nazo zonke izanusi. Buka emfanekisweni wokuqala, uJesu waphulukisa impumputhe. Kowesibili uJesu wavusa umuntu ofile. Kowesithathu uJesu wahamba phezu kwamanzi. uJesu wayenabalandeli abaningi ababona konke akwenza nabezwa konke akushoyo. Umfanekiso weshumi nesithupha. uJesu njalo wayenza okuhle, akazange one nakanye. uJesu wakhuluma ngoNkulunkulu, wafundisa abantu ukulalela uNkulunkulu. uJesu wafundisa ukuthi bonke abantu bonile. Abantu abaningi abangamakholwa babengafuni ukuthi bayizoni. Badinwa bambopha uJesu. Abalandeli bakaJesu bonke babaleka. Amasosha amphimisela ngamathe uJesu, amshaya, kodwa uJesu akazabalazanga. Lokhu kwakuyingxenye yohlelo lukaNkulunkulu. Umfanekiso weshumi nesikhombisa. uJesu akashaywanga nje kuphela, wabethelwa esiphambanweni somuthi. Kwakulisiko lokujezisa izephulamthetho kulezo nsuku. uNkulunkulu wathi ukufa kwendodana yakhe uJesu kwakuzoba umhlatshelo wezono zethu. uJesu wathwala isijeziso sesono sakho nesono sami ngenkathi efa. Uma sisho ngokweqiniso ukuthi sonile, siphenduka ezonweni zethu, uJesu uzosithethelela ezonweni zethu. Kholwa ilokhu uNkulunkulu akushoyo. Igazi likaJesu Kristu indodana kaNkulunkulu liyasihlanza ezonweni zonke. Umfanekiso weshumi nesishiyagalombili. Emva kokuba uJesu esefile esiphambanweni, abangani bakhe basingcwaba isidumbu sakhe emgodini. Umnyango wengcwaba wavalwa ngetshe elikhulu. Amasosha aliqapha ingcwaba ukuze kungabikho ozontshontsha isidumbu sakhe. Emva kwezinsuku ezintathu abesifazane ababengabalandeli bakhe bafika ethuneni, kodwa uJesu wayengekho ethuneni. Kwakukhona ingelosi. Ingelosi yathi, uJesu uvukile, akekho lapha. Ingelosi yabe seyinyamalala. uJesu usaphila nanamuhla futhi uyasizwa uma sikhuleka kuye. Umfanekiso weshumi nesishiyagalolunye. Emva kokuba uJesu esevukile, abalandeli bakhe kanye nabantu abaningi bambona bakhuluma naye. uTomasi, omunye wabalandeli bakhe, wathi, ngaphandle kokubona amanxeba ezandleni zakhe, ngeke ngakholwa ukuthi uvukile. Ake ubheke kulomfanekiso, unokubona ukuthi uJesu weza kuTomasi wamkhombisa amanxeba. uTomasi wabe seyakholwa ukuthi uJesu uvukile ngempela, futhi wayefanele njengenkosi. Inkosi uJesu ifuna sikholwe iyona noma singazange siyibone. Umfanekiso wamashumi amabili. Ezinsukwini ezingama40 emva kokuba uJesu evukile, wamema abalandeli bakhe ukuya entabeni. Wathi kubona, manje nginyukela ezulwini. Emva kokwenyuka kwami, nifanele ukutshela bonke abantu ukuthi ngabethelwa ukuze ngithwale isijeziso sezono zabo. Wonke umuntu ongilalelayo uyakuthethelelwa. Emva kwalokho uyakuhlala nami ezulwini. Ngiyakunithumela futhi umoya wami ukunika amandla.
babe sebembona uJesu ekhuphukela ezulwini. Emva kwalokho izingelosi ezimbili zathi kubalandeli bakhe ababesaqolozele, ngolunye usuku inkosi uJesu uyakubuya futhi. Zasho maqede zanyamalala. uJesu wayebatshelile naye ukuthi uzobuya futhi uzobalanda bayohlala naye ezulwini. Uma ukholwa uJesu namuhla, ungaya nawe ezulwini. Umfanekiso wama-21. Isiphambano sisikhumbuza ngokufa kwenkosi uJesu. Inkosi ayizange yenze sono, kodwa wavuma ukushaywa afe esiphambanweni ukuze athathe isijeziso sezono zethu. Emva kokufa inkosi uJesu waba ngokuphila futhi. Uzimisele ukusisiza labo abamlalelayo. Uma sizivuma izono zethu sikholwe enkosini uJesu, izono zethu ziyasulwa. Umoya wakhe usenza sikwazi ukuhlonipha uNkulunkulu. Emva kwalokho siyohlala noNkulunkulu ezulwini. Ewe selinamandla, ewe selinamandla, ewe selinamandla, igazi lembala. Umfanekiso wama-22. uJesu wathi izindlela zimbili, ebanzi neyingcingo. Uma umuntu ephikelela endleleni ebanzi, le ndlela ebanzi iholela ekujezisweni nasemlilweni ongacimekiyo. Uma umuntu ekholwa kuJesu emlandela, lo muntu uyasuka endleleni ebanzi angene kweyingcingo. Indlela eyingcingo iholela ekuphileni noNkulunkulu. Uyafuna ukholwa kuJesu? Uma ufuna ukukhuluma noJesu kanje: Nkosi Jesu, ngiyavuma ngiyisoni. Ngiyakholwa wafa esiphambanweni ukususa isijeziso sezono zami. Jesu, ngithethelele, uhlanze inhliziyo yami ukuze ngikwazi ukuhlala noNkulunkulu. Ngiyabonga Jesu. Amen. Uma ukhuluma ngeqiniso kanje kuJesu, uyokuba umntwana kaNkulunkulu, yena abe ngubaba wakho. Umfanekiso wama-23. Uma sikholwa ukuthi uJesu wafa ukususa isijeziso sezono zethu, izono zethu ziyakuthethelelwa. Sesingambiza uNkulunkulu ngobaba wethu ngoba uyasemukela njengabantwana bakhe. uNkulunkulu ufuna wonke umuntu, kwanoma yisiphi isizwe nobuzwe, ukuba amlandele. Kulo mfanekiso sibona uJesu amukela bonke abakholwa kuye. uNkulunkulu ufuna wena nami sikholwe indodana yakhe uJesu, sibe ngabantwana bakaNkulunkulu. Umfanekiso wama-24. Kulo mfanekiso sibona uJesu ekhuluma nendoda edumileyo kwezenkolo enguNikodemu. Inkosi uJesu wayechaza ukuthi sifanele ukuguquka noma ukuphenduka ukuze siye ezulwini. Umoya ongcwele kaNkulunkulu kuphela onokusenza sibe basha. Ngeke sizishintshe thina ngokwethu ngoba vele sonile. Uma sithi sonile, sikholwa ukuthi uJesu angasusa izono zethu. Umoya ongcwele kaNkulunkulu unokusenza sibe basha. Uma umcela uJesu ukuba athethelele izono zakho, umoya ongcwele uzokukwenza umuntu omusha. Umfanekiso wama-25. Emva kokufa nokuvuka, uJesu waya ekhaya ezulwini. Emva kwalokho abalandeli bakhe bahlangana ndawonye bakhuluma kuNkulunkulu.
Ngaso leso sikhathi umoya ongcwele wehlela kubona ngamunye, wabanika amandla okutshela abanye abantu ngoJesu. Umoya ongcwele waba ngumsizi wabo, wabasiza ukuqonda amazwi kaNkuluNkulu nokwenza izinto ezimjabulisayo uNkulunkulu. Uma uzinikelile kuNkulunkulu, ukunikile umoya ongcwele ukuba akusize. Umfanekiso wamashumi 26. Ngaphambi kokuba umuntu akholwe eNkosini uJesu ufana nomuntu ohamba ebumnyameni, kungekho ukukhanya. Emva kokuba sikholwe kuJesu, sinjengabantu abahamba ekukhanyeni kosuku, ngoba umoya ongcwele ulungele kusisiza njalo asibonise indlela kaNkuluNkulu eBhayibhelini. Umfanekiso wamashumi 27. Umlandeli kaJesu ufanele ukuphila njengokusho kweBhayibheli. iBhayibheli liyizwi likaNkuluNkulu. iBhayibheli lithi umlandeli kaJesu akadingi aphinge, angaxabani, angebi, angakhonzi izithixo noma imimoya yabangasekho. Umlandeli kaJesu ubizwa ngokuthi ungumKristu. Umfanekiso wamashumi 28. Umndeni waKristu ufanele uphile njengokwezwi likaNkuluNkulu. Indoda engumKristu iyamthanda umkayo. Inkosikazi engumKristu iyayihlonipha indoda yayo. Indoda nomkayo mabasizane. Bafanele ukubheka abantwana babo, babafundise ngoJesu. Umfanekiso wamashumi 29. uNkulunkulu uyafundisa alekelele umKristu ukuthanda izitha zakhe. Umfanekiso wesibili ukhombisa umuntu esiza umuntu wakwesinye isizwe kodwa ezonda isizwe sakhe. UmKristu udinga enze okuhle kubo bonke abantu, nakulabo abenza okubi kuye. Umfanekiso wamashumi 30. Kulo mfanekiso unokubona imibuzo emibili mayelana nezithixo nemilingo. UmKristu ukhonza futhi acele usizo kuphela kuNkulunkulu egameni likaJesu. Inkosi uJesu unamandla angaphezulu kwanoma yisiphi sangoma, isithixo, imilingo nemimoya yamadlozi. Umfanekiso wamashumi 31. Kulo mfanekiso ubona umuntu owayenemimoya yamadimoni. Wayenokugqabula amaketango ngoba amadimoni ayekuye ayenamandla amakhulu. Lo muntu waphulukiswa uJesu. Amadimoni aphoqeka ukuphuma kuye ngoba uJesu unamandla angaphezulu kakhulu kwamadimoni. Imimoya emibi ngisho noSathane kuyamesaba uJesu, oyindodana kaNkuluNkulu. Musa ukukhonza imimoya emibi. Uma ukhathazwa imimoya emibi, nxusa uJesu ayixoshe. Umfanekiso wamashumi 32. uJesu ufuna abantu balalele izwi lakhe. Kodwa kulo mfanekiso onomuntu obanjwe uSathane. uSathane umthembisa imali eningi, nezingubo eziphambili, nezinye izinto, ukuze lo muntu angalilaleli izwi likaNkuluNkulu. Kodwa umKristu akazidingi zonke lezo zinto. Ufuna ukulalela uJesu. Uyafuna wena ukulalela uJesu njalo? Uma ungamlaleli uJesu, nxuse ukuba akuthethelele, asuse isono sakho.
Umfanekiso wamashumi amathathu nantathu. Kulo mfanekiso ubone indodana eyachitha konke. Yachitha yonke imali uyise ayeyinike yona, ekuphingeni, ekugembuleni, izithokozisa ngayo yonke indlela eyayifuna. Emva kokuba yonke imali seyiphelile, abangani bakhe bamshiya. Wazisola kakhulu, waphindela kuyise wacela intethelelo. Ngoba uyise wayemthanda, amaphutha akhe athethelelwa. Wamamukela futhi. Uma nathi sona sidinga ukuzisola, siphenduke ebubini bethu, sivume izono zethu kuJesu. uJesu uyasithanda, wafa ukususa izono zethu zonke. Umfanekiso wamashumi amathathu nane. Bonke abantu banokuba bagule. Uma ugula, khuleka kuJesu, umcele akusize. Musa ukufuna usizo ezangomeni noma emadlozini. uJesu unamandla ukudlula konke. Umfanekiso wamashumi amathathu nesihlanu. Uma umuntu okholwa enkosini uJesu efa, umzimba wakhe uyangcwatshwa. Kodwa umphefumulo wakhe uya ezulwini, ngoba izono zakhe zonke zisusiwe nguJesu. Uma umuntu ongakholwa enkosini uJesu efa, umzimba wakhe uyangcwatshwa, kodwa umphefumulo wakhe uzojeziswa emlilweni ongacimiyo, ngoba uyisoni. Uma uJesu esusile izono zakho wakwenza umuntu omusha, awudingi ukusaba uma ufa. uJesu uzowamukela umphefumulo wakho ezulwini. Umfanekiso wamashumi amathathu nesithupha. Isitho ngasinye emzimbeni wethu sinomsebenzi waso. Ihlo elokubuka, umlomo owokukhuluma nokudla, indlebe eyokuzwa. Uma isitho esisodwa sigula, umzimba wonke uyagula. uNkulunkulu uthi wonke amaKristu anjengezitho zomzimba owodwa. Umuntu ngamunye unomsebenzi wakhe, njengokuthi ukucula, ukupheka, ukufundisa abanye. Kodwa yilowo nalowo akakwenze lokho ekwenzela iNkosi uJesu, nokusiza amanye amaKristu. UmKristu akangasho ukuthi owakhe umsebenzi ubalulekile ukudlula abanye. Izitho zethu zomzimba owodwa mazithandane, zisizane. Umfanekiso wamashumi amathathu nesikhombisa. uNkulunkulu ufundisa ukuthi kuhle amaKristu ahlangane ndawonye ukuzomdumisa, ukuzokhuleka nokucula. Kufanele kube khona isikhathi sokushiyelana izwi likaNkulunkulu, nesikhathi sokukhuluma noNkulunkulu, nesokuletha izipho kuNkulunkulu, zokuqhuba umsebenzi kaNkulunkulu. Umzimba wonke wamaKristu ubizwa ngokuthi ibandla. Iqembu lamaKristu lapho ukhona nalo libizwa ngebandla. Umfanekiso wamashumi amathathu nesishiyagalombili. uJesu sewanyukela ezulwini, kodwa ngosuku oluthile uyakubuya futhi. Uma ebuya, bonke abakholwayo bayakuhlwithwa baye ezulwini. Naleyo mzimba yabakholwayo abangasekho iyakuvuka. Kodwa labo abangakholwa kuJesu bayoshiywa ukuze bajeziswe emlilweni. Ukulungela ukuya ezulwini uma iNkosi uJesu ibuya njengamanje.
Umfanekiso wamashumi amathathu nesishiyagalolunye. IBhayibheli lithi igatsha elingatheli izithelo liyakunqunywa lishiswe. Njengakulesi sithombe silindela umuthi ukuba ube nezithelo. uJesu naye ulindela izithelo kumKristu. Lokho kusho ukuthi uma ungumKristu, uMoya oNgcwele kaNkuluNkulu uzokwenza ukhombise uthando, injabulo, ukuthula, ukubekezela, ubumnene, nokuzithiba, nokuzinikela ekusizeni abanye. Konke lokhu kuyizithelo azoziveza uMoya oNgcwele empilweni yakho. Umuntu okholwa kuJesu uphila kangcono kunokuba engakabi umKristu. Umfanekiso wamashumi amane. uJesu wathi amaKristu adinga atshele abanye abantu ngaye. Sidinga sibatshele ukuthi yilowo nalowo ofuna ukuvuma izono zakhe akakholwe kuJesu. Izono zakhe ziyakuhlanzwa, impilo yakhe yenziwe ibentsha. Kulo mfanekiso ubona umKristu elalela amazwi kaJesu. Wena uthini? Uzobatshela abanye ngenkosi uJesu? Bachazele lokho wena osewukufundile. uNkulunkulu makakusize usalizwile lelizwi lakhe, akubusise ngalo. Amen. Nina enifuna ukusindiswa, nina enifuna ukusindiswa, nina enifuna ukusindiswa, wozani kuJesu. uJesu uyabiza, izagemoni, uyazibiza izoni, izagemoni. Kuyilithuba elihle, izagemoni. Kuyisikhathi manje, izagemoni.